Mina njengoba ngilapha ngenza kwethu ngithatha isinqumo sokuthi bacelela abaholi noma ukhansela ngibhekile futhi ngiyecela ukuyinikeza ngoba lento yokumashi idrati zonke ze-South Africa with the zero impact of a change it will cost us. Lokuhlungu kodwa malume sengiphetha nje ukuthi lento yeshiwo okhokho bethu yokuthi umuntu ubonga ngeplate lamasimba Bangazitha leyo nto leyo iyangijulisa kakhulu yokuthi we have people engabe mhlawumbe khona into abazenzayo emhlabeni. Qhawula kithi bafowethu, siyabonga kakhulu bafowethu. Sasa kuzobe segoli bafowethu ngo-8 la kwaMayimayi nangoxoshiwe bafowethu sishilo. Ethi le nqwela, we can't march forever. He's using a very powerful statement because icimba ivuthwe yodwa apha engqondweni. Ibe seyithi i-economy izawucollapse. Umbuzo umile ukuba yiphi le economy okhuluma ngawo Nkabe ngoba phela thina sinayo. Yawa, yavuka iwela belungu. We don't own i-economy. Susitshela nje into ezingekho insumansumana. Mzala siyakwazi. Sikhula nawe. Isikhathi sokukhankasa manje. Ufuna ukubuyela ekhaya khulu kwagogo. Uyo exercise your own rights as a South African. So you can't handle both. Ube kwi march and march na kwagogo. So that is why ngoku ufuna uku asikhulelanga le sonke. Saya nathi esikolweni. So yiko ngithi mzala siyakwazi. Buyele ekhaya mzala uyo exercise your own right. Uye kusitshela insumansumana makubhlungu nxisi. Yabona nje indaba ka leli phiqiphiqe liyungizwe nematch and match ayithusi. Indoda engenamgogodla vele iholwa imali phambili. Yabona nje indaba kaMalema ayithusi. Yabona nje lezi zonke lento laba kangizwe. Zonke lezi insolo kuthiwa ubefumbathiswa ulala emahotela aza ayithusi nje. Indoda engenamgogodla izokwenza vele kanjalo. And uzothola ukuthi njalo phela ukhumbula ukuthi une case noMalema. uMalema ufuna imiliyoni. Ufanele ahlala u6 months ejele. Last week kade bese enkantolo eGauteng High Court. Umalema ethi ayifakani nje le ku6 months. Fakani nje 6 months ejele. Mhlambe ke nje uMalema mhlawumbe ungizwe ngesithuko bakuthi ubehleli lapha neoffice laMalema ehleli phansi ocansini kuhle umfazi ogoyile eyincengela ukuthi wasethi uMalema kulungeleke mfana wami shiya lento yematch and match. Shiya lento yematch and match case yakho ngizovele ngikhohlwe yona. Ase kuthiwa bamba nanku ukuthi uBhobho hamba othenga amagwinya noPoloni. Yezwa mfana. Okusho ukuthi lo mbiko osatshalisiwe ngechunu ukuthi lo mdayisi belicapitalizer ngematch and match. Akufikanga kahle echunwini futhi kufanele. Ngiya understand mina ngisifisimo esibheke nomacingwana lesikhathi samanje. Wesiphathi ke makuthiwa kacaphunanga lutho ayikho into mhlambe ke abakhona. Hayi kubhlungu ngoba into ekunzima ukuthi ungayilungisa le emphakathini noma umphakathi ukwazi ukwethemba. Wesiphatha abantu indlela abacomment abavele bacommente ngaba vele bethi hayi obvious. Kokunye kubuye kungidideke. Ngoba zolo lokho abantu behubha uphakala umthakathi kuthi usehlafunile nani. Angazi lokungizwa ukuthi kwenzakala kanjani investigation yakho bihamba but angikho lapha ngila engikhona angijwayele ukubona ikhono kwenzakala into manje on social media responde manje angijwayele ukuyibona leyo nto leyo angifuni uqamba manga and excuse me and alijwayele khona ukuthi lisuke lizoba week on social media likhombisa ukukhathazeka into leyano ngizwe akayenza mangabe ngale ngemumva mhlambe eyikhulumela nje angaze ngimuzwe serious ngalo lahlobo kufanele kodwa le yanto ngeke ihlale le yanto into kanjani ngakuthinta hey kunzima abantu bethi bekuthembile kuba kufika into enje mhlambe ihamba kabi noma ingcolisa noma ikudenta and ungekwazi ukuphika mhlawumbe ukhombisa abantu ubufakazi ukuthi lokho akukazi kuze kwenzeke nabantu nabo bethi hayi ukufanele ichunu siyalazi sasho wathi inzima boyisimo esibhekene nechuna ngisifisela umuntu Ngicela silaleleni la ngezansi kukhona engifuna ukusho afterwards. Emveni kokumasha kwethu isikhathi eside kangaka
1,000 marches across South Africa akatenzeka kuzofika mhla ka-30 owabekwa njengelanga futhi ke elingumncamla juqu futhi likhuthaza ukuthi abantu bokufika bahambe abangenamaphepha. Sikuthokozelile kakhulu lokho futhi manje sekuthele ithelo ngoba iqiniso limile as much as singakuzuzile konke kodwa futhi we can't march forever. Iqiniso limile lelo, iqiniso lonke, iqiniso lodwa. Iqiniso lelo ngoba asinayo inhloso yokucollapse i-economy. Futhi ngikhuluma lokho njengesenior yomuntu okwaziyo ukuboshwa abafowethu silitha labo yonke lento ukuthi dadewethu uMangobese noMfowethu Phakela abalazi ijele. We march wengizwe. We march until we win. Uma when economy collapse ukaffecta kusho ukuthi phuma ke ku march and march because thini economy ya collapse I collapse akusizi ngalutho verse. So why should we protect something that was not benefiting us in the first place? At first they said we were xenophobic, right? Xenophobia in Masilwa. The next phase now is that we cannot march because we're going to collapse the economy. The crime that we see laphayana koMandlanga Commission is a crime that is committed by the very same people who are saying let's protect the economy. Who's fooling who? Who was marching on the street? The people who are now driving the agenda of us not marching because we are going to collapse the economy are the very same people who did not march. They saw that xenophobia thing is not working. Now let's come with economy. Many of our people are not striving on this economy that we are claiming now that we must protect. They are not concerned about the well-being of the people. They are concerned about the economy because the economy verse is serving them. Eyabo, umnotho wabo lo. So thina we must protect umnotho ngosiwono wethu. You can't neutralize us now by the economy scenarios. Phela collapse akulungile ophinda kuvuka enye economy. Kade ngwafunda ama-commenteni emtshali phawula phela ichunu sebelixebula umthelo ku march and march inhlanzi ishelwe ngamanzi ngasho ngathi we abayazi la ngifishi kaMgano Manxebo fisho namadevu lona bafana bakithi hey nini niyadlala umfaka inhliziyo ziyogoba lona mhlawumbe nina nimuzwa ngendaba le uyoyivimba ngapi iphume ngapi uyivimba iyo trenda kuze kuphela unyaka kuyoziphela imarch and march ichunu litrenda likhulu ngiyakutshela mina ungaboni umncane bomzimba liyisidudla ungayizonda uyithini le ndawo ibuka innocent kanjani futhi bayisukela idlanga mali banamanga ibuka innocent kanjani lethu baliqambela manga mfana ke khohlwani bafana ngalintshela mina ngathi ichunu kwasala iphandle kumanje nibhizi nopetola amavideo amakudala engangintshela kuwo ngithi kuhlafuniwe lapha nathi na cha ngalitshela futhi ngathi lihlafune lodwa lo kaMandlakazi atholanga lutho nathi nina hayi uyabheda wena udicela isithunzi sechunu phansi namhlanje yini eniza ke mina nizobuza ukuthi hey manje kuthini ukuphawula kwakho ngiyalazi angifiki nalo mina bafana bakithi ichunu leli ukobhola lo ngilazi kudala hayi manje yabo nina niyafika nina kodwa njengonitshela kona bafana bakithi le inhlanzi ephila odakeni noma ungathatha amanzi akho uhambe nawe uyosala iphila phansi kodaka kuze kunizulu kubuya amanzi iqhubeke futhi iphile yayiphila imarch and march ngeke yaphila ikhona yaphila futhi noma ingasekho umfaka kaMgano Manxebo bafana bakithi intombi zendawela ngazamqoba ngoba zemthanda ivuma semeleke ngoba noObama uyivumile iqile ikhothe emhlala ngoba liphumela uthole ngesizo 3 million emhlanganweni baqeda basala bethu bebencela ithupha kwaMandlakazi ufisho namadevo phila odakeni abanye bephila emazini njengenjwayelo awukhohla mfana wami lena bayiphosa emphandweni engonyama yaphuma iphila mfana mzayikhothi ingonyama emphandweni wena wabona uJoseph wasakweza eBhayibhelini awukhohla mfana wakithi kwahlule kuRamaphosa kwahlule kubheke icala beliphosa phakathi ejele laphuma ngeke
ngeke yasemabhuqwini awukhohlwa baba inomgwaqo le ndoda obhalwe ngegama layo wena ubala umuntu omaziyo nomgwaqo ungafunde hayi ngiyamazi nangumnikazi womgwaqo leni nengizwe emchunu road bafana indala ngiyeke nje ukuthi inedlozi lengane kodwa ngiyakutshela mina ngithi le ihamba namanoni ingakho noma ingona namhlanje kusasa uyayixolela iphethe amanoni. So March and March, they release a statement. They say, Ngizwe, they are separating with Ngizwe because Ngizwe received money from somewhere. Ngizwe has child money from somewhere. So my question is, we knew it and we've been saying it. You think that Ngizwe was going to save the country for free? You think Ngizwe was going to be walking up and down for free because he loved the country? Are they walking up and down for free because they love the country? We know. But the question remained the same. What about the marchers? What about the marchers who are destroying even the jobs for others? What about the marchers that are destroying the shops? What about the marchers that they are believing that they're going to get Espaza for free? What about the marchers that are waiting for the funding from the president? What about them? There's people who are waiting, who believe that what they are doing, they are fixing the country. So what are we going to tell them? That you guys now, you are fighting over money, that you guys are chowing behind them. So you guys are eating money, eh? While them, they are taking taxis after the match, they are eating magwinyas. Chai! Now you guys are telling them that we can't march forever. Oh, to be a marcher is very hard. To be a marcher. Hey, because now this job is going to finish and you guys didn't get paid. People are flying with private jets. Oh my God, they are drinking champagne. When you have to look for super cool.